Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Khona ubhalile uthi mina ke nginokuphupha utshwala ngabe utshwala bezulu noma utshwala nje obujwayelekile sengenzela ukuthi ungathi uchaza lokho kube khona umuntu ozobuza lokho ngiyabhlanganisa bonke. Ukuphupha utshwala kusho ukuthi ke abantu abadala bomile badinga ukuthi ubaphuzise yabo uzothi uqeda nje ukwenza utshwala lobo mhlawumbe kube ukuthi uyabuthela emsamo uyabuthela kube ukuthi uyacela lokho okucelayo noma kube ukuthi uchela igcikini ngaleyo ndlela ke uzobe usubaphuzisela abadala okanye ke uwenze itiye kulelo tiye ugaye futhi ubagayele yilokho abakudingayo mhlasimpe kuthenge ke namabhodlela yabo abantu abadala basuke libika ukuthi bomile kahle licacile nje. Uma ukuthi unombuzo ngicela ubuzo ku comment ngizobe sengibuya mina nempendulo yakho ngizokuphendula. Ungayicela nenamba ku inbox ka WhatsApp usibuze njalo amaphupho. Ningakhohlwa ukusubscribe